let's have Ungijele. Yabona mina weyile ngane bengizowavulela icala mina. Man, ube kanjani manje le ngane? Ngisho ukuthi kube bekuyimina ile ngane. Wena ube kanjani le ngane manje? Kube imali ingene ku-account yami. Ingena kanjani manje imali kwi-account yakho? Angithi mina obezobe ile ngane. Man, le ngane kuqala ino standard 10. Okwesibili isevarsity. Okwesithathu ihlanti. Wena una ngisho standard 9. Awunawo 9. Hawu nawo ngemuhle. Awodwa phela ngakhondona ngizodlula ngiyathi. Uyowenza ngathi? Ngiqedile. Hawu. Anawo lo 10 leyo ngeke uzube muhle ngoba vele kwanani nokhondonini. Phela ngizoyenza finishing. Na i-finishing ngeke kusiza ngoba ngeke kwazi ukungena evarsity. Ama point akhe ngeke abe mahle. Ngiyenza i-bridging. Hawu ne bridging noma ungayenza kuyafana usazokhetha ama-course wrong ngovela namaphutha. Noma ngikhetha amangaka vele ngizofundisa NSFAS noma ngikhetha ama-course amangaka. Kusho phela uzoqeda usumdala kunale ntombazane. Phela ngizozehlisa iminyaka njengoTumeleni. Ubani manje Tumeleni? Mkhulu. Noma ungazehlisa kodwa iminyaka kodwa ke ngeke uzukwazi ukuthi ube intombazane ngoba phela wona intombazane. Phela ngizoyishintsha ubuliveni ngizobe senginemali. Uzobuyithatha phi manje? Seno 14 million. Hawu phela 40 million ngeke ungene kungakabi intombazane. Phela ngizoboleka ngoba vele ngizobe sengizothola ngikukhokhe mase ngitholile. Uzowazi ngani ukuthi uzobusuwazi ngani ukuthi uzongena uzothola 14 million? Ngizobe sengazi phela ngizobe sengihlaniphile. Uzokungahlakaniphi ngoba uzokungabi intombazane. Hayi, hawu. Wena lokungivimba awufuni ngithole imali lokungivimba la.